ayime sicela usethulele iphinifa mfowethu ukusitshele nje background yalo kancane ifike kanjani le ngoma ethi iphinifa njengamanje sibuka igijima kuma viewers amaningi lapha ku YouTube uyibhale nini ingoma yaphuma nini bekwenze njani ubhala ingoma izikhulume ngephinifa ngicabanga ukuthi obhuti ngiyochaza nje lokho kwenzekile ngoba ngeke nami ngisho ukuthi ngiyaqonda ukuthi kwenzeke kanjani ngoba bese ngiqedile nje ukwenza umsebenzi omayelana nje nonyaka ukuthi nje umsebenzi fanele kube nomculo omningi kakhulu kulonyaka lento ihlalele vele ke indlela ke ngicabanga ukuthi ufike nje ngoshuni into ethi mayicisha ifane ifike kanjalo ukuthi nginokuyibona sengiyenzile ukuthi hawu sifike kanjani kodwa khona ukuthi ngicabanga ukuthi bekusemqondweni kimi ukuthi ngiyafisa ukuthatha lento ekumina background le yona yoshuni siqhubeke nayo sifake nakwezinye indawo ngoba uthi uyayizwa manje sesithinte kancane kwi-drill okumculo walapha na ke phesheya kakhulu sase sifaka umaskandi ke lento wasekhaya thina so ngathi nje suka sihamba intombi uphelele umkami into ethi mayimile igcwala iphinifa ngase ngihlala phansi nje ngenza into engangizenza yaphinde yabuya lento lena yasho ukuthi hayi no yimi lona hayi ngayiphinda ngicine sengishaya ivideo mangiyiposta abantu bakhombisa ukuyithanda kakhulu yimi loyana ke ngespeed ngoba ngiyalalela ayi shona e studio mangifika ngifike bengidabula ngoshuni wakhona